kakhulu. Sesidonse amehlo abaningi isimanga somuzi owakhiwe wanophahla olubheke phansi eHartebeespoort eNorth. Kuyaqala ngqa emlandweni waseNingizimu Afrika ukwakhiwa kwaloluhlobo lomuzi. Unezitezi ezimbili ezinayo yonke impahla yasendlini. Umehluko nje ukuthi unophahla olubheke phansi nokuyinto ethakaselwa izivakashi. Uma unganakile ungazozitshela ukuthi lo muzi uwengophahla kanti ke uyobushaya phansi. Uma ungena ngaphakathi ufana nayo yonke imizi ejwayelekile. Izivakashi zikwazi ukuthatha izithombe zibukeke sengathi zilenga ophahleni. It's amazing, it's something out of this world. Like you're in space. Yeah. Uma kusuku lwezithandani ziningi ezifika lapha zizochitha usuku kule ndawo ukuthakasela lo muzwa ongavamile. We enjoyed it. We enjoyed being inside. There's at times, especially when you go up or down, I don't know. Yeah, it's basically a bit scary when you go up the stairs. Yeah. Umnikazi ongumakhi walomuzi uthi wanqwamana nalolu hlobo lomuzi esePoland ngo2012 okuyizwe adabuka kulo. Wabe sethuthele eNingizimu Afrika kanti uqede nyakenye ukwakha lesimanga somuzi. House is not only built for the pictures, it's also about the feeling of the house, If you think about the house, why it was built and the idea of that house, I never was actually, want to go that public, to explore this house. The house was built for the pleasure. Nakuba singahambisani nendlela ethenjiwe yokwakha lesakhiwo siphephe ngokwanele. Kumanje lo muzi usubalwa nezidlanzana kulelizwe eyehlukile kanti ufakazelwa isisho esithi ngezinye izikhathi impilo ayiqondakali.